Awu awu malume, wasuhlala kabuhlungu kangaka yini malume? Yini akusebenzekanga, awunaye yini ubhiya namhlanje mkhulu? Wadabukisa kangaka namhlanje. Phela ngijwayele ukunyakwazo namalume ukuthi ngihlezi nje ngibone ngibeke ngibona one noma thunyana lapha. Manje amangala namhlanje umalume, hey, ngathi umalume akanabhiya yini namhlanje, akanawo ubhiya namhlanje umalume, ngimbambele i-one nyana. Esiwuvala ngamakepisi ngoba labo bhantshi benibalayo ethula mntwana, sibakuphuze yonke imali yakho. Eyi, ngoba ngiyabazi-ke ngey'bhantshi laba. Sibakuphuze yonke imali yakho ngoba beziwa phela izolo, angithi beziwa le izolo lapha emashanganeni. Esiwuvala ngamakepisi ngoba esiwuvala ngamakepisi ngoba sikhathele amasaha ala ophondweni. Hayi bo mkhulu. Hayi bo, sesiyamasaha nethula mntwana manje. Eh mkhulu, ngoba siyaphuzisana nje, ngithi uyazi ukuthi nje la ethula mntwana sibambisene. Ohola Friday uzophuzisa ozohola, ohola ngenyanga, ohola ngenyanga uzokuphuzisa ohola nge-fortnight. Uyazi nje ukuthi kubanjiswene nje la ethula mntwana nje mkhulu. Amasaha kanjani manje? Umuntu avele esuke kubo nje ethi uzophuza kusemfuleni la, uyathenga ubheki sesa. Ayi, ngiyakwazi, ngiyakwazi malume wami, mina ngiyakwazi, kwaziwa yimi, awuncishani ngotshwala. Esiwuvala ngamakepisi. Kodwa hayi ngotshwala. Oh, so futhi Sikhathele amasaha ala ophondweni, umuntu avele esuke kubo. Yangihlekisa ngicashile, angihlekisa ngicashile mkhulu. Sikhathele amasaha ala ophondweni. Hayi vele banjalo. Umuntu avele Vele asukele nje athi nje awuthi ngiye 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 khona pre. Mara uyazazi akana next mos. Vele esuke kubo nje ethi uzophuza kusemfuleni la, uyathenga Hayi vele ubheki sesa. Bangaphuza emfuleni, ngathi uphuma athi awuthi ngiyokhala emfuleni, ngiyokutshwala la emfuleni. Ufihla ngamakepisi, hayi ngoba cha, ngeke phela kuphuze namhlanje. Ngithi awunabhiya ke yazi. Umuntu avele esuke kubo nje ethi uzophuza kusemfuleni la, uyathenga ubheki sesa, ufihla ngamakepisi, hayi ngoba sincishana, cha cha. Hayi ngoba Ngeke phela kuphuze namhlanje nakusasa nakusasa. Hayi ngoba sewuwabondla ke. Sawufihla ngamakepisi, hayi ngoba sincishana. Ngiyanondla nina. Hayi ubondla Nakusasa ubondla nakusasa. ngotshwala. Kuzo ingane yami phela. Ngiyakondla, ngikudla ngotshwala. Nawubona sengaphuzela endlini. Ngiyabazi malume. Umuntu uzozenza umntana akho sese Ngiyakondla, ngikudla ngotshwala. Ngathi uyakugunda. Sese sebelethe emhlane wakho manje, ngathi uyingane yakho. Uyathenga Hayi, ngeke, hayi, ubheki abantu sesa, ufihla ngamakepisi. Sengahlela vele lapha endlini, angizithengele leyo 1 noma leyo 2, ngiyiphuzele yona. Sikhathele amasaha ala ophondweni. Sikhathele, sikhathele. Hayi nami ngikhathele. Sikhathele amasaha Yabona ngiyithathile leyo kepisi, sengiyovele ngiphumele lapha ngaphandle, ngibeke ikepisi Cha, lapha ngoba ngiyaba. Ngeke phela kuphuze namhlanje nakusasa nakusasa. Eh uye uyokho uye la edamini emajazani. Hayi bafuthu, hayi ngeke. Okay mkhulu, ngiyabonga. Ngiyakondla, ngikudla ngotshwala. Hayi. Yangihlekisa-ke ngicashile. Uthi nami ngingene la endlini ngiyolanda ikepisi lami mkhulu. Athi ngingene la endlini ngilanda ikepisi lami, ngikhiphe nobhiya wami la endlini, ngenze njengawe ngifake ikepisi mkhulu. Ya, angilinde nje kanjalo. Ukuthi manje angiphethanga ikepisi, yabona, ngifuna ukungena la endlini ngithathe ikepisi nami njengawe nje kanjalo. Ngizosohlala kahle la phansi ube ngathi asinabhiya, sidakwe esinye mkhulu. Alright khehla la, hey. Alright, athi ngijikela endlini. Amakepisi, hayi ngoba sincishana, cha, ngeke phela kuphuze namhlanje nakusasa nakusasa. Shuthi ingane yami phela. Ngiyakondla, ngikudla ngotshwala.